Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Zethuli miqhele zibeke phansi zimala simeme sakuwe. If you were to preach about uJesu ubungathini? Hallelujah. Siyabengela babudlamini nomama abafundisi umphakathi wonke abazalwane bonke iminute elilodwa nje uPetro noJohane baboshelwe ukuthi baqeda ukuphilisa indoda ezishosha ngenxa yamandla egama bathathwa bavalelwa ejele. Umbuzo ke obuzwayo ukuthi lo muntu lo osukumile usukume ngamapha amandla futhi usukume ngaliphi igama? Wavela waphakama uPetro wathi ngicela nje ukumemezela into eyodwa ukuthi akwazeke kini ukuthi lowo Jesu lowo mina enambethelayo nomuntu usukume nje yilo lelo gama. Wayisathi ke ngokuba yikho ke insindiso ngomunye ngokuba futhi alikho elinye igama elinikiwe abantwini kuba basinde ngalo. Alikho elinye igama elinikiwe abantwini kuba basinde. Akhona amagama kodwa alikho igama elinikiwe nati igama. Hallelujah. Mighty Jesus. Nati igama kahiso nali igama likaJesu. Oh, that we just remind you kahiso ukuthi kwasuka umuntu ezulwini wasemhlabeni wakha phakathi kwabantu wabonwa iGoshana manehesa igama lakhe uJesu Kristu. Silapha nje sizamemezela yena ukuthi alikho elinye igama ngaphandle kwelakhe. God bless you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Bazalwane, Thank you, Jesus. ngifisa ama-altara kule ndawo asalefakaza ukuthi kukhona bake bafika bazomemeza igama likaJesu. Awu siyavumelana kodwa bazalwane ngokuba alikho elinye igama, Jesus. alikho elinye igama elibekiwe